lokhulu bazalwane unenkonzo la babe bishop lathi phela ngizoyenzisa nje ngalokufisha ngitawubuya ngibingelele bazalwane bese sibingelele ngoba haleluya ngitawucela babe Shabangu Mr. Shabangu and haleluya utangena nje la egameni lenkosi haleluya uma ubukela bani bingelela libanga phakathi Satani bingelela haleluya asasala lekola peka sibike libele Bishop, ahantu mabutekizo lepele kahle namatana sesithile sika wahlala ngelepele uyalibala ekunanzi maphambi bazalwa lepele asenimshale tanda ndoda bazalwane isulekile ndoda asabenkuke phela uthanda nakuphi umsalaka wendoda ngathi umnakabo Davide nabo bathi ngishama hallelujah praise God hallelujah kwasu uJesu sohlangana ekhalile abakashadi kungako nje bashela umkhathi ngoba lamkhathi walabantu laba unagezi akufuneki kube nekusonzelana abakashadi kamele ngosi babe bishop ngiyacela babe ukhulume emave enhlakanipha njengomlomtsala kubo njengoba babe sewukhona sibikele bonke bazalwane ngalokho semthethweni formally mafiki namabili bazalwane lesizwa le tshelele nkombile yathi iyayithanda nale nkombile
nami ngiyakuthanda bakwenza lokho ebandleni ekhathe esondweni emini lento lesiyithandayo nalento lesiyijabulela kona lento lesiyifunako so-ke sengithike ngoba nathi baba bebishop ukhona siyacela nangako uNkulunkulu ukhona lo ngakusho kubantwana bakho ngicela kunika wena lethuba ngoDakathixo mangihambe ihla yonke kanye nawe Ngisazobingelela kahle nje kodwa amazwi engifuna ukwasho ilawo kuphela nje ukuthi mangihambe ngihla yonke kanye naNkosi kuyinkinga abantu abamaphambi kanje phambi kwethu kanje kushobono sibamise phambi kanje ngoba siphela sizokwenza thomisa asukanga nje kusomkhanda umfundisi uNgumbi akasukanga nje wathi ufuna umisa phambili yibona abathi bafuna ukuza ngaphambili uyinkinga-ke ukumisa abantu bazosimisa bazoma ngaphambili sibabuke bebe ngaphambili kanti bazobuye bahambe ngokuthanda kwabo into engayicela uyitshela ibandla somkhanda yokuthi akabi isikhathi ezibishi namhlanje kodwa ngicela ukutshela ibandla ukuthi ukuma kwabo kanjena akubanga isho qatha ulandelwe izinto ezithize and wesikhulu umfundisi bekufanele khona into elandelwayo and uyazi ukuthi umfundisi lo so-ke uma wazi umfundisi lo okusho ukuthi akufanele thina simise ngaphambili kanti ngizohlala asinazo isikhathi sokuhlala akudlala lapho akithi akuyona indawo yokudlalela akudlalelwa la uma ninothando nifuna ukudlala kodwa ningadlaleli la akuyona indawo yokudlalela sengileli date yokhuluma ngosuku lomshado yadabuka-ke bazalwane bazobe ngabinyiwe ngoba phela akhona babazokulenza umshado nabazongena bonke kodwa abangeke bayithole ishansi ukubala angibonge befundisi ngibonge bakhokheli ngibonge mfundisi uNgumbi national nomama ngaba bamile nabo beningekho ngoba ukuma komfundisi kanje udinga support yozakwabo uzebanga kanje so esengithi-ke mina ngicela ukuthi bangadlali ngevangeli bese uthando lwabo bahlale ngento engadlalwa ngayo ukuba babusise ngicela umfundisi uGomesi masiphethe isonto ngoba wehlisa isisisi usise usula egameni lenkosi yiba nokuzophakama Baba onamandla wonke wena londolovu
Israyeli ngalesi sikhathi baba wethu ongcwele siyakubema ukuthi ungenelele kulaba babili ube nabo ngoba wena uyakwazi ukuba nomuntu abanakuzimbela kodwa wena namandla siyabonga ukuthi silapho iziningi kuphela zolungileyo kodwa wena uyakukhulula kuzo zonke siyakhuleka egameni likaJesu siyabaletha kuwe ngegama likaJesu sithi baba wethu ongcwele ahlanganise ngendlela yakhe engaselone yabantu noma kade kukhona yakho noma sesele yakho ngalesi bakusise ubashele ibandla lakho ukuthi umsebenzi wakho uzoyishe sibanikele ezandleni zakho wena londoloza Israyeli wena namandla wakuba nabo benebandla siyakubema ngalesi sikhathi konke bese esandleni sakho ukuze kube sekupheleni noma kungasambeki kodwa ube nabo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Elinelungelo njengonationally kanye nemfuso waseswatini ukuyenza lenkonzo ngibonga ukuhlonishwa ingakho ukuthi okunye sekuzivela ukuthi emshadweni ngeke ngimina ngeke ngimina bangena kusesikhathi futhi egameni lenkosi siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise uJoshua lokhu aqhubeke nohlelo egameni lenkosi Siwe esulwini emhlabeni naphansi lomhlaba lona liphakanyisiwe Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bathandekayo. Jesus. Amen bazalwane. Amen. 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 Yes. Yes. Siyabonga kakhulu bazalwane. Nasesikhona khona. Ashayele KZN Danda bazalwane. Seyikona. Nabo bafundisi bami. Egameni likaJesu. Nabanye sebavele bangenile. Egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane sibakhona inkosi emsayisibusise uhlelo kwabazalwane alungake lwema inkosi emsayisibusise solo nje liyachubeka bazalwane konke lobekwenteka bekufanele kusikwenteke egameni likaJesu officially ngicela ukuthi umfundisi maMasibuko sikangeda bazalwane ngempilo lesikhathi egameni likaJesu atawusemukela inkosi yasa ayisibusise. Hallelujah. Praise team tasikabelela nje bazalwane ingoma lemnanzi Athi ngayithola
OSD 355TH OSD 355TH asema security bazalwane acela isonzele ngala seyime yodwana esigangeni bazalwane bacela sisonzele egameni kaJesu. Kwesibili bazalwane kukhona lo salahlele wempingo siyacela sibazalwane umuntu obona ngokungasilo lwakho noma lokhaziselwe utawuthola uAsha nami yalomye babela emnyango babedlamini esegameni kaJesu laliyeta yena egameni kaJesu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Besolo sikhubeka kepha sibuke nalelinye liso elikhalweni bazalwane labaqhamuka nendawo egagasini babeda kepha-ke sebafikile. Awucela umfundisi babeleshela overseer akhuleke nje sibonge uNkulunkulu uthawula nabo kule ingqinamba bese ungathi imile endleleni yabo ngegama likaJesu. Siyabonga. Bakhona abazalwane sicela babone. Athi basela ngendlela sebangenile. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Siyabonga abathanda. Ngicela sisukume. Webathandwa.
wethu uNkulunkulu ngosiyophilako sikuqalile ngose emthini belivili safisha nobaba bantwana bakho basuka kuthisawo ngethisawo bengaba bekulomhlangano sathumela abashalifu sathuma bekulomhlangano befane impela ngosivele wenkanjalo wabekhala ngekwethembeka kwakho wahamba nabo ngekwethembeka kwakho wasisipha nabo ngekwethembeka kwakho endleleni yonke sikunikathibonga uNkulunkulu kukhona abanye abasukile ezaweni abafuni ngabe bayakhona kodwa laba bafikile ngabe bekhona sasathibonga uNkulunkulu sasathuma uNkulunkulu sasayimathibula uNkulunkulu sasakufanele uNkulunkulu usibozalo ngosefulako wabona nabose wasendleleni ebusuku wawubahola ngayisiya emlilo emini wawubahola ngayisiya ilifu ngabe siyabonga ngabe siyabonga ngabe siyabonga siyakuthemba njengoba sebakhona mayamwene sinamaphona bakho kulenzalo sinamaNkulunkulu uyise sinamaNkulunkulu indodana sinamaNkulunkulu umoya omngcwele awuvuluke kulenzalo siyakholelwa kuwo asifuni basokuthawenza asifuni inkosi basokuthawenza asifuni inkosi basokuthawenza asifuni inkosi basokuthawenza asifuni babe basokuthawenza ngoba siyawuhluleka uma ungekho nathi thumela nembozo yakho Nkosi wena buhle bebatshaka nebethunyiswa nakho lokuthakama phakathi naphakathi amen. Hallelujah. Jesus. Sesiphelele. Hallelujah. Sesiphelele babe Bishop. Sesiphelele. Sesingangawe Bishop. Hallelujah. Sesingangawe Bishop. Nali libandla njengokulibika kwakho. Hallelujah. Walibitana uwakha ikhalenda. Ngebandla lonke. Wamemethela wathi 25 October sizabe siseswatini. Sesikhona ke ngcebu yaNkulunkulu. Sesikhona. Hallelujah. Ngakhe ngaqoqilwa ngile indoda yakavulakati. Yalapha ngesheya eGebele. Isindoda yakavulakati. Phela babe ngabe kungahloniphi. Nangingenze ngaya enkonzweni Bishop IBT. Hayi amagama alomzalwane solo angimisa kuthi kanti kuba kungahloniphi uma ungalaleli labadala bakho sebakhulumile. Sibonga abazalwane ukuphumelela njengoba sesikhona namuhla egameni likaJesu. Awu muhle Jesu. Uyalondolotana uyalinzana. So hambe nathi kwaze kwaba la. Yena lowethembekile. Utawuhamba nathi kuze bese kuphele. Usho njalo Jesu.
uthi mawalo ingwele utawuba nani kuze kube sekupheleni kwedikhathi. Siyabonga-ke bathandekayo, sikuyo le nkonzo nabamasha abantwana be-VNB. Ukhona umntwana lomncane bephethe ibhena lethi Convention 2025. Sesikuyo, haleluya, inkonzo ye-Convention 2025. Haleluya. Nkosi yami, nangathi siyamukelekile. Ngiyabona ikubhena understatement. Haleluya. Kuba kule nkonzo bathandekayo. Siyambonga uNkulunkulu etingalweni tonke, etindzaweni tonke lapho sisuka khona. Malibonge mvangeli. Wasikoka sabe saze saba la. Noma betela nje abazalwane. Kwemukeleka kwenu. Haleluya, sikule nkonzo. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Anawumosa sikhathi kakhulu. Nangaba niliyeke lwashemsembi kwami. Lithi sengitshela ukuba manje-ke busuku sokuhamba hambile egameni likaJesu. Haleluya. Ngithathe leli thuba ubingelela babe bishop. Haleluya. Namake bishop. Amen. Haleluya. Bingelele nakubabe namake Bhumbi, national overseer lakithi eSwatini. Haleluya. Kanye-ke neluhla lwethu lonke bazalwane ngekumiswa kwetigaba lesimengato. Siyabingelela egameni likaJesu. Haleluya. Ngitawugijima nje babe ngiphakamise dinekutakho lethi la eSwatini. Ngenhlonipho nje ngekukababe nitantela la ngaphambili bafundisi bemela ngaphambili bala eSwatini. Haleluya. Uya nabo manyovu, uya nabo manyovu, uya nabo manyovu, ubuka nabo. Landeleni, landeleni. Amen. Athi kufakana kwami haleluya. Amen. Nakhona labaresign bishop ngawubona khona la. Sipikele baba kuthe khona labaresignile. Haleluya. Amen. Haleluya. Sengiyabopela babe. Lespansa kolobophele ngaso la. Haleluya. Yes. Nangmafukula na gebe bayenda. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngale ephondweni babe kunamanye umfundisi. Haleluya. Lokumafukula lesimathi khona ukuthi kusekhena. Haleluya. Umakelanga umfundisi. Uphakamisele isandla umfundisi Makelanga. Haleluya. Uhokoma lapha esigodini samafukula. Haleluya. Eceleni kwakhe kunamanye umfundisi Mnisi. Amen. Phakamisele isandla manje. Haleluya. Lithi iBhayibheli Moses kaphakeme kantatake impi bekanjani beyinqoba ndimotayela kanza kuphakama. Haleluya. Uhokoma ke lapha egebeni. Haleluya. Amen. Keleni kwakhe kunomfundisi Thabethe. Amen. Phakamisele babe Thabethe. Haleluya. Fundisi babe Thabethe. Uhokoma lapha
emdumezulu kunalenye igama lokufuna ukulisho ayethokodweni emdumezulu. Haleluya. Fundisa bakithi alethe. Amen. Ngiyakholwa ukona namakithi alethe babe. Haleluya. Ngiyakholwa ukona nemkhokheli. Amen. Haleluya. Kele kwakhe kuna babe umfundisi Mamba Ntulwini. Haleluya. Lapha emphondweni livela kangwane lisime ngaye lapha ekoneni kalavumisa. Haleluya. Sibheke kalavumisa babe akungeni lutho akuphumi lutho lolungakafanele. Haleluya. Uhokoma kalavumisa. Haleluya. Kele kwakhe kunomfundisi indlondlo. Haleluya. Bathi indlondlo bashise umfundisi Msibi. Haleluya. Amen. Unganye namane umfundisi Mnisi bamemete gebeni. Haleluya. Bamemete gebeni. Amen. Kele kwakhe kunomfundisi Dlamini. Amen. Umlangeni. Haleluya. Ulapha ke nesizake. Haleluya. Umemeta wanomfundisi Kambule. Haleluya. Asinaye kumfundisi Kambule manje babe. Kepha sinaye ngamoya. Isho njalo ingoma. Sinaye ngamoya ngekuphatheka angekho phakathi kwethu la. Banaye umfundisi Dlamini. Bamemeta lapha esizake. Haleluya. Kele kwakhe kunomfundisi Kunene Mathonsela. Amen. Haleluya. Jesus. Lapha epakuthiwa ngophi emashobeni besikhona khona nje kuthandi lentombi baba lebe bayiphakamisa la ingaphansi kwakhe umfundisi Kunene. Haleluya. Ingaphansi kwakhe umfundisi Kunene. Amen. Namsekabanga ngithatha umntwana ama yokukhulela khona utofika umfundisi amuphe. Haleluya. Jesus. Amen. Kele kwakhe kunemfundisi Mpele Shabani. Haleluya. Ulapha phansi kwenzaba lapha kumehlo abovu. Haleluya. Hallelujah. Ngiyayivumva ke lathi kusenkwenga lo mehlo abovini inzawo. Haleluya. Umfundisi Shabangu umemeta lapha kumehlo abovu. Kunama-altari lalapha kumehlo abovu. Impela usiyawulala ibonele egameni likaJesu. Eceleni kwakhe kunamagabula mthombeni. Haleluya. Uhokomaza ke ngaphansi kwemhlaba lapha emaloma. Haleluya. Amen. Usesi esifundane bale kunabantwana bakho ubabukile umfundisi Magabula. Haleluya. Amen. Kele kwakhe kunomfundisi Langa. Mfundisi Langa. Amen. Lekaleni kunomfundisi Balelana. Nangithi umfundisi Lana akusiye umyeni wamakelana ngale. Haleluya. Amen. Amen. Umemeta life kofanele kumadlenya. Haleluya. Ngiyathemba nje na uhamba babe utawulayisha umoba evenini. Balima umoba kumadlenya. Haleluya. Amen. Kele kwakhe kunamanyovu yasutela manyovu. Haleluya. Komanyovu mfundisi Mnisi. Yenake babe wambeka lengenhla. Lengendazi uvale ngamamba. Lengenhla kumanaka. Uvale ngayo umfundisi Mnisi. Haleluya. Amen.
usenzaweni kepha kuphi kunene emanjengeni lapha dude negedi la kumanala kele kwakhe kunomfundisi make hlophe haleluya hayi ukuthi ngoba umhlophe sibongo nokuthi hlophe haleluya Yeah. akusiye make lomhlophe make hlophe sibongo nokuthi hlophe haleluya uhokoma lapha iphongona haleluya hawu sifala ngahlanze haleluya sifala ngahlanze ulapha etulu entsabeni kasemayhoki haleluya amen Hallelujah. amen bese sengimi ke babela etulu mina ngila emhlambeni haleluya amen uphi mfakele mandapho sekunalena babenzawo yakho losiyophele kuthiwa kusemadulini emadulini ke babe ubophele nane umvangele haleluya emadulini Jesus. alibonga igama lenkosi haleluya amen Shiyabani Swati awumkhulu uphi mkhulu haleluya uphi mkhulu nanga mkhulu shongwe nanga mkhulu shongwe haleluya amen kube ubona umfundisi Fakazi ebekathi unesinanakazane sakhe eqeleni haleluya nani emkhulu shongwe solo uyahokoma haleluya ethi ntsabeni kasethu lembabani lapha hokoma khona ngegama likaJesu haleluya amen naye ke babe njengoba alapha nje umtimba ukuthakathaka awuvumeli ukuthi ake masikhathi lesithe haleluya amen sibonga kwethu kuba besikhali haleluya ngawucela kumnika lelithuba naye babe abophele ngale eSouth Africa amen usubophele kanjani khona dala phansi ngemnkosi siyabonga bazalwane ikhona ingoma lethi mawusha umsebenzi bafundisa mbani usha umsebenzi haleluya usha umsebenzi sathana sayidzelela haleluya
Angibingelele ubaba uBishop nomama uMasitha. Ngibingelele ubaba uSomkhandi National nomama. Ngibingelele ubaba uBishop uMchulu nomama. Ngibingelele bonke abakhokheli. Ngibingelele omama, obaba, abasha, usonto skole, sound team, abasemakamereni, abasukela live, worship team, ngiyabingelele egameni lenkosi. Kuyintokozo bazalwane ukuthi sesikhona kule nkonzo noma usathana ubesaba ukushaya ithuba. Kodwa wethu uNkulunkulu akehlulele. Uvuka leli culo ngiyasithabazela nabalazi. Ngithanda le part ethi ufunelani umvuzo omkhulu. Kanti ngamagwala. Uthi ubani ingalo zenu. Ukusiphi. Ngoba kulolu uhambo basalwane. Aluwadinga amagwala. Ngoba kwezinye ikhathi kuba tough, kwezinye ikhathi kuba mnandi. Uma ebranchini zomfundisi kuba nama-challenges aqale. Awucabanga kaBishop ukuthi angakanani. Akucakayo naye kubela dile naye. So lolu hambo alilula bazalwane. Ungafuni umvuzo omkhulu kanti ulikwana. So lidinga abazokomelela lolu hambo ngalesabuhambo. Ngibingelele kumkhulu ehleli lapha ngenxa yesimo sempilo ubaba wethu kaMshomo. Sibonge uNkulunkulu bazalwane ukuthi nama-challenges ebekhona ebhasini kodwa inkosi ingenelele. Abazalwane sebekhona. Owethu uNkulunkulu akalekelele. Uyalimela izwi lakhe. Ngicela abaholi bami abefundisi ngenxa yokuthi mhlawumbe bengahlala endaweni ezahlukene ngabaholi kahle. Ngicela benze njengoba kade ubaba uMwelase ecelile ukuthi beze ngaphambili abefundisi bonke bangapha eSouth Africa. Ngicela nje bonke beze ngala ukuze sizokwazi ukuba identify kahle. Si-acknowledge khona baba. Owethu Nkulunkulu akalekelelwa uyalimela izwi lakhe. Owethu akalekelelwa uyalimela izwi
epholela. Sibe nomfundisi omthembu eJosini. Jesus. Uma ekhona ubaba. Ngoba siyazi ukuthi sinabefundisi besifazane aba-establiso esibambwe ngobaba. So ubaba uma ekhona nawe uzophakama lapho ekhona. Kanjalo nomama uma sengiza ubaba uzophakama umama lapho ekhona. Sibe nomfundisi omthembu eJosini. Umfundisi uSimamane kuZuma. Umfundisi uKhumalo Estela kwaDukuza. Sibe nomfundisi omnyama eGreat Town. Umfundisi uSibiye Bazwane. Umfundisi uMhlomo Ongoye. Umfundisi uThelezi uMoli weNkemba eRichards Bay. Umfundisi uGobese eThamanisburg. Umfundisi uMthembu Onjeni. Umfundisi uMhlongo kwaMasilela. Umfundisi uMakhoba kwaMakhutha. Umfundisi uMlahleke eBinoni. Umfundisi uThabete eMangethe. Umfundisi uMathonsi kwaMashu. Umfundisi uMhlongo eMpise. Umfundisi uMthembu eNembe. Umfundisi uMswele eMangethe. Umfundisi uSokhele eNyavini. Umfundisi uMaphumulo eNdwebe. Umfundisi uMathaba eMategulu. Umfundisi uMlotshwa eSidingo. Sibe nomfundisi uMdluli eWhite River. Ngiyabonga abafundisi bami ngingabuyela phansi. Phakathi kwethu sinobhishobhi uMthunu nomfundisi uMthunu. Angiyike lapho okuningi ngesikhathi esifaneleyo ngokwazi. Kodwa ngibeka njalo. Sibe wabangazi bazalwane. Sinobhishobhi weChurch of God of Prophecy. uNkulunkulu usebenza isikhathi ukuba ahambe phambili kwebandla. Okubhishobhi uJM Gumede benomama uMasitha. Ngenzela ukuthi bazalwane ngiyazi ukuthi ngizokwethula befundisi ukusho kabakumwelasi. Kodwa ke phela ukuze sibambe isikhathi sale sekwenza konke okufanele kwenze idlule bazalwane ukuze uhlelo luqhubeke. Umamsokhulu umholi womama jikelele. Vele ngidlulisela ukubonga bamkhumalo ungakho. Umholi womama eSwatini. Ubonga imali yesitina esivela komama eSwatini. Utheni ukubongela kakhulu ngena kwenza kwimali yesitina ngemasini. Ngiyazi mhlawumbe bekwenzeka ukuthi afikile amazwi komthe officially ucela ngibongele kule nkonzo. Mama Khumalo nomama bonke izimholi wabo ukuthi uyabonga kakhulu ukuba nibambe istephisi. Siyabonga abazalwane ukuyinikela kwenu ukuthi niphume nihambe inkonzo. Ikakhulukazi ukuba sibe khona sonke lapha eSwatini. Njengoba sazi bazalwane siyiChurch of God of Prophecy in Southern Africa. So masiyi Southern Africa okusho ukuthi onke amazwe alapha kwi-Southern region afola ngaphansi kwe-Southern Africa. So asiyona iChurch of God in South Africa. IChurch of God akuyona yase-South Africa but yase-Southern Africa. Isikhava sonke amaswati koBotswana. Shuthi challenge babegumbi ukuthi eMozambique kwamakhelwane awabekhona ama-branch. eNamibia awabekhona ama-branch. Siyazi eBotswana ikhona.
omunye yemisebenzi ke okumele siyenze iphume ukuze ande ama-branch kwi-Southern region ukuthi kudwaliseke igama lethu ukuthi siyi-Church of God of Prophecy in Southern Africa. So-ke kubalulekile ukuba sisebenze ngokuyinikela ukuthi ivangeli lihambe lifikelele kuwo wonke ama-region e-Southern Africa, kuwo wonke amazwe akwi-Southern Africa ezwe ngoJesu. Sibe nama-branch e-Church of God kulezwe ndawo. Lesi sikhathi umbhishobhi wethu akekho kwimishini yokubulala okhona, kodwa kwimishini yokwandisa umsebenzi okhona ukuthi wande kakhulu. Ama-branch akhona esake saba nawo angasekho kusenhlizweni yakhe ukuthi aphinde avuselele abe khona. Uma kukhona indawo eniyazikho bazalwane ukuthi Church of God yayikhona lapha, kuwumsebenzi wethu sonke ukuthi sihambe siyovuselela i-Church of God ivuke ime ngenyawo. Sibonile kwenzeke kwayiJima apho bazalwane sewayiJima. Phela baphakame lapho bekhona, yazi baphume ngobuningi wabaseduze namhlanje. Kanti bayahamba labazalwane bafika ngisho eThekwini. Kushaya intombi bazalwane. So-ke kwi-task yethu sonke njengamalungu e-Church of God of Prophecy ukuthi sihambe siyovuselela umsebenzi lapho i-Church of God ebikhona. Ama-branch lapho ebesasikhona ukuthi afikile khona awavuke bazalwane. Masingabi i-Church of God nje ngenamba, kodwa siphumeni sitshena abantu ukuthi lo Jesu owashunyelwa amakhehla, lo Jesu owashunyelwa obaba uNtshangase eSwatini usewuye namanje. Basangaqhubeka abazalwane baplante more of ama-branches. So i-challenge kithi sonke, hayi iSwatini kuphela, iSouth Africa yonke siyakwazi ama-branch ahamba imala ukuthi task yethu sonke esizalwane, esumfundisi, esumshumayeli, esumvangeli ukuthi lo msebenzi walimala inkosi silekelele ukuthi uvuke. Baba wethu bishop ngicela ngidlulise kubefundisi ukuthi umhla ka-6 kuDisemba 2025 ucela kube nomhlangano wabefundisi ngo-1 emini kwaMashi. uMashi uyi-headquarter yethu njengebala. So-ke umhlangano kwaMashi ngomhla ka-6 kobe kuMgqibelo emini ngo-1 sonke bazalwane umfundisi we-Church of God uyameka lowo mhlangano ukuthi kuzohlelwa iphasika lika-2026. So kubalulekile ukuthi umfundisi we-Church of God abe khona kulowo mhlangano. Uma esiphumelela noma yini indlela kube khona umthumela ozomela ibranch amthembayo ayasebenza naye ukuthi azomela ibranch ukuthi ingume ezothathwa lapho kuba ukuthi umfundisi ukhona okanye umfundisi umele futhi ayikho esizobazalwane lokuthi mhlawumbe akabazali ukuphumelela ngoba ibiza bonke abefundisi. Umsebenzi wephasika wabefundisi bonke ukuhlela inhlelo zephasika ukuze iphasika ukuze libe yimpumelelo isidinga sonke sibambisene ukwenza inhlelo. Yes, kofika lababozenze inhlelo leseyifayinali, but scope of work sidinga abefundisi bonke ukuze kabike inhlelo ozojabulana kahle la ukuthi kwenzeke kanjani ngoba sonke utake responsibility yokuthi iphasika basiza abazalwane sijabeze ephasikeni sonke ezabefundisi responsibility yokuthi iphasika libe yimpumelelo. Inkonzo sika-2026 ikhalenda ley'nkonzo selikhona, izolethula bese idlulisela kubefundisi uma sengibuyele phansi ukuze wonke umfundisi okhona la abe nayo ikopi yakhe. Makhona umfundisi ongekho kodwa kukhona umzalwane eze amthathele ngoba ngicabanga ukuthi nizokwenela abazalwane, bazonixolela abazalwane angazi noma amakhompisi enginawo azonela yini ukuthi mhlawumbe ngalimele abazalwane. Bengicela siqale ngabefundisi kuqala nabamele ama-branch uma kuthi khona umfundisi ongekho ukuthi kakhona asala abazalwane esengawathola amanye bathi awamaningi. So
ngicela kanjalo ke bazalwane inkonzo yephasika lika 2026 iyangena ngomhla ka3 kuya ngomhla ka5 kuApril ku2026 ikhona iparadise evelele bakumalana nomfundisi yesikhalu kuyago inombolo ibhaliwe 0785 785 inkonzo yenkemba ngomhla ka30 kuMeyi ku2026 ikwamaphumulo ngaphansi kukamfundisi uMsomi. So mawufuna umniningwane ikhona inombolo kamfundisi Umsomi kodwa mawufuna enye extra ungangithinta nami kwinombolo yami. Ngomhla ka13 kuJuni ku2026 irali kaSunday School ikwamashu makhulwana nomholi kaSunday School jikelele okungumfundisi ukunene ubese sikulele hayi umfundisi bese simlele umholi kaSunday School jikelele. Ngomhla ka4 kuJulayi inkonzo yabasha iVLB isejosini ngaphansi kamfundisi uAyimtheni ungakho umfundisi uTheni cela vela zomala kancane abazali bambone ngoba yena ngenhlahla ukhona bani babe khona ngasondela konzo yabantu abasha iyayejosini ngaphansi kamfundisi uMtheni Kabialina na reji ezwe siyazi siyabonga mfundisi ngomhla ka31 kuya kumhla ka2 August 2026 iworkshop yabaholi bonke beChurch of God akhulunywa ngomholi kukhulunywa ngomfundisi kukhulunywa ngomvangeli kukhulunywa ngomholi wabasha umholi womama umholi kaSonto Skole noma ubani owumholi ebrandini wamukelekile lo mhlangano workshop le workshop abaholi ukuthi siya kanjani phambili as Church of God. Kubalekile again ukuthi abaholi baphumelele ngobuningi babo. Le workshop bazalwane ngeke sibe impumelelo uma abaholi bengena. Workshop yabaholi le ukuze sizokwazi ukuthi senze into efanayo. Ungabikho lapho esibambana khona kodwa sibambe imishini eyodwa ezabaholi beChurch of God. So ke lapha senzisinto ukuthi sigcine sihamba ngolayini owodwa. We understand ukuthi wena njengomholi ini irole yakho ebandleni. So ibalekile ke bazalwane ukuthi si-attend. Ivele sizoyiconfirma ngoba iyahluka abazalwane. Ukuthi ukwenza ama-quotation ey'ndawo senesikhathi ngoba kuba ne-variation yama-prices. So ke isikhathi sithi kusondela kancane sesikwazi ukuphuma ngeke eqondile. Bathi-ke yazi bafundisi ukuthi-ke kube yinto eshile ngakanani sisho ukuthi izofana kuzokanjani bathi at least ikhona isithombe sinaso ukuthi bakusebenzisele i-workshop begcine kuyinto engakanani i-workshop bathi sizoconfirma uma sesikwazi ukuthola i-value si-understande kahle ukuthi kuzobiza malini. Yena-ke bonke abefundisi phambili ababekhona sebengalandelanga abanye abaholi bathi umuntu oqala phambili umfundisi ukuthi umfundisi akenze sure ukuthi i-workshop kuba khona. Ingakho ubabishop yetele abazalwane ukuthi balekelele umfundisi noma umfundisi ukuthi aye ku-workshop. So ema-branchini so excuse umfundisi ayikho ngoba ibandla kumele lihambise umfundisi noma umfundisi kwi-workshop. So-ke asizeni-ke baholi si-attend i-workshop yabo zayo ukuze sizohamba sisepejini elilodwa njengabaholi beChurch of God. Ngomhla 12 kuSeptember 2026 inkonzo yomama iWMB iseBinoni ngaphansi kamfundisi uDini Lahleki. Ngicela uba umlahleki lo mama babe ngaphambili ukuze ibandla lazi ukuthi obani lapha eliyakube kwesebinoni bazalwane. Angazi noma sifundisa noma kuzokwenzakalani ngoba thina siyawathanda amabhanozi iChurch of God noma sohamba phansi konke kuyenzeka ngenhlanhla eBinoni ukuhamba phansi ukufundisa khetha ukuthandayo bazalwane.
kodwa bezothi sanwazami akaze ngize akenithi sisezoba suku ehambe siyebhilwa ngesizwe ukuhamba u45 minutes to an hour uye eGoli usuke eThekwini ngoba kuve kumnandi bazalwane ebhasini awuhlala u6 to 8 hours bengafiki kodwa ibhalweni nje 45 minutes to an hour ngabe ufikile bathi-ke bazalwane kohlelo esinithu isondela futhi sihamba kanjani. So-ke yiko labefundisa umama nobaba eliya inkonzo yomama eyakona siyeGoli Gauteng province eBiloni ukuyisa inkonzo yomama kulabazalwane. Siyabonga. Ngomhla 24 October i-convention le esiyona ila eSwatini kwamanzini. Ngishiyana kanjalo bazalwane ngoba ubaba usomkhandi losikonfemela ukuthi iveli ithini but yona ila kwamanzini ngomhla 24 October 2026. So-ke asenzeni njalo bazalwane, sihambeni silungiselele, sithatha amapassport obenawo, sitshela abazalwane abasemakhaya laba abasuka lapha kulive njengoba besuka kulive beqotha abanye ipassport abanayo. Ngithi wena osukayo hamba uthatha ipassport uzomnyakoza ungasibuki live kodwa uzosibona la sikhona kwamanzini sizobamba inkonzo kanye kanye. So-ke kunjalo-ke bazalwane mhla 24 October sila i-convention yaseSwatini ngomhla 6 kuDisemba 2026 nkonzo yokunyaka ikhona eParadise eVerabel. Ngomhla 13 kuya ku16 kaDisemba i-youth camp ikhona eParadise eVerabel ngaphansi komholi wayo uMrs GT Zondi. Bese salile khona umholi wabasha uMamzondi cela phakame sale ngekuthi ngiyabonga okuyena hola lomkhulu sekomiti kuthina bishop omunye khona ekomitini ngithubaba ushele azuba babuthelezi senzo zenishinda abantu omdala. Okay, ngiyabazalwane. So-ke siyabonga abazalwane ilokho ebesinako lesisikhathi bese kuba inali ibhokisi bazalwane. Cabanga ukuthi ngiyabona abazalwane ukustethe elihle elibhalwe i-Church of God of Prophecy in Southern Africa lasebhala ukuthi South Africa. So-ke kunombono omuhle bazalwane ovelile ubaba uleshikala athi sithulela wona ngoba bishop ukuthi la eSwatini basembidlangweni ukuthi bakhe i-center yabaSwati njengoba sinangithi ngiyabona sikuphi labazalwane semetropolitan uyabona lesasikubi sasedivine bathi bafuna ikhaya masikezoba ikhaya eShopgold eSwatini. So-ke baney'nhlelo abanazo bazalwane zokuthi bekhona ama-fundraising yenziwa for 3 months la eSwatini ukuthi kunemali abavumelene ukuthi bazoyivala leli bhokisi ukuthi after 3 months bese livule kubonakala ukuthi i-target bebeyibekele yona ikwazile yini ukuthi ifezeke. Siyacela national ukuthi njengobaba wethu bishop bahola bonke labazalwane South Africa naseSwatini besefikile la phakathi kwethu ucela ukuthi kube khona lapho nathi singama-South African esibangakhonisana. Siya-understand abazalwane kuyakhiwa nase-South Africa sakha silungisela ukuthi kwakhiwe eParadise but akuthi phela abazalwane ngoba kuyakhiwa ekhaya bese imizi yamadodana neyamadodakazi besiyama ingakhiwa. Ikhaya lethu laseSwatini nalo kumele lakhiwe wayelakhiwa naleli ikhaya enkulu lethu sonke. So-ke ngiyacela ukuthi kuzothi ngesikhathi somnikelo bazalwane se-free will uzoba mina ukuze ngibone kahle ukuthi serious lena. Mina ngizofaka i-free will ngami mina ngibe naleli bhokisi bazalwane ukuthi onke ama-South African sifake singakwazi ukufaka kuleli bhokisi. Ngizobe ngiphethe bazalwane
ubuke bese wethu ufaka imali ini uyadlala basafari sizofaka lokho esingakwazi ukufaka elibhokisi ukuthi kume sevulwa onke amabhokisi kube khona nerecord lokuthi kwaba khona isamba esingenakudalulwa njengamanje esavela kubazalwane base-South Africa ababefike nobaba wethu uBishop eSwatini. So sokwenza njalo-ke bazalwane uma sesenza i-free will mina ngizoba naleli bhokisi eceleni ukuthi bonke umzalwane ase-South Africa kube khona kufaka kuleli bhokisi ukuze izothi mntanivulwa ubonakala ukuthi sikwazi ukwenza into engakanani. So-ke bekuyilokho-ke bazalwane ngifisa ukuhlala phansi bathi ngihlale phansi ngezwi nje kodwa bazalwane bese ngihlala phansi izwi elitholakala kwincwadi kukaJohane uchapter 13 uverse 34 lithi ngilinika umyalo omusha wokuba nithandayo njengalokho ngimthandile nani nithandayo. So uJesu uletha umyalo omusha. Imiyalo ibikhona awufunda kwi-Old Testament encwadini zokuqala zomthetho yashawa imithetho yaze yaba u-613 yashawa yonke le mithetho kwabeka umbandela wokuthi igcine yonke wakwazi wagcina u-612 wafeyila kokodwa owenza u-613 wehlulekile emthethweni uqalekisiwe ngesiqalekiso esikhulu somuntu obeka ngisho nawo ukufa ngoba lithi inkosi inkokhelo yesono ngale ku-Old Testament lithi inkokhelo yesono ihini ingukufa. So-ke uthi uJesu-ke ngiyazi ukuthi le miyalo yonke isishayiwe kodwa abantu ibahlulile ngoba lithi iBhayibheli uthi uPawuli indaba yomthetho yayingezile ukuthi izosindisa abantu. Umthetho wawungadishelwanga ukuthi abantu basindiswe kodwa umthetho wawudishela ukuthi abantu bayibona ukuthi bayizoni kangakanani ngoba without umthetho saseke sikwazi ukuvela isiphambeko wayengekho engalizwa ukuthi uyisoni umthetho ungekho. So kwamele kube khona umthetho before uvele ukuthi wonile ngoba ukwazi ukuthi kuthiwe kulo umthetho ungekho. So-ke uthi uJesu-ke ikhona le mthetho ngoba ilehlule vele uthi sengiyahamba ngishiya nomyalo wodwa ukuba mina njengoba ngithandile nani thandanani sinomyalo wodwa bazalwane wokuba sithandane. Ayisekho yonke le ayisasibhayindi u-613 but isibhayindwa ngowodwa othi masithandane. Yebo difficult as it is ngoba kwezinye iy'khathi kuzobiza ukuthi sithande izitha zethu lithi iBhayibheli kunamvuzo muni ukuthanda abakuthandayo. So-ke uma sifika kule phathi yokuthanda sithanda noma ungathandeki ngoba iBhayibheli sasinika umyalo wodwa u-613 awusenamandla phezu kwethu but senowodwa wothando. So sizothanda wena kuthandeki kodwa thina sizothanda obuwodwa umyalo bazalwane. Bengifisa ukuthi sengihlala phansi phela sonke ngenhliziyo phela sonke ngenhliziyo emthandazweni siyothi Nkosi ngifundise ukuthanda ngendlela ofuna ngayo because sisuthanda bazalwane ngabe uthando lwethu kodwa sizothanda ngothando uNkulunkulu asithande ngayo. Belithi uNkulunkulu wathandiswe kangaka wasiwanikela indodana yakhe ezelwe yodwa kuba yilona lokholwa yiyo angaguli kodwa benompilo phakathi. So-ke sizothanda ngalelo thando uNkulunkulu asithanda ngalo. So umkhuleko wethu ngokuthi Nkosi sifundise ukuthanda ngoba vele inhliziyo zethu ziyahluthuka vele abantu bayasona usuku nosuku kodwa Nkosi sifundise ukuthanda. Ungenzeka inhliziyo ayifuni but angothandazela inhliziyo kanti Nkosi teach me to live right. So siyocela uNkulunkulu bazalwane ngokuwodwa umyalo yonke lento lesiyibhayida ngayo ukuthi uPawuli asiwona wethu kodwa thina wethu shuwe lowodwa ukuthi uJesu njengoba ngithandile nani thandanani akuyothanda lo muntu ongamfuni. Inkosi isikhosisi. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Akubuke eseceleni kwakho. Uma ngenamakhala ukuthola umakhelwane akubuke eseceleni kwakho. Ithi uyazi makhelwane. Hawu, kamtshela. Ithi uyazi makhelwane. Khona uNkulunkulu wakho yenza. Hawu. Ithi makhelwane. Khona uNkulunkulu wakho. Ayi uNkulunkulu wakho. Ake sithi isandla sethu. Baba Bishop, Mam Bishop. Bishop Uthuli, Mam Bishop. Baba Boni. National noma. Tshwane ekhehla ngale nemuva. Hawu angizange ngithi kanizana bazalwane. Lapho engisabingelela nje. Mina ngithathi nje. Mina ngicela bengisabingelela ngithi. Ngicela befundisi bonke egameni leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Akuthina ke sithi abanye. Thina abanye ke sithi. Ngibingelela bonke obukhona abaseswatini egameni likaJesu. Akhona amaswati. Akhona amaswati. Akhona amaswati. Akhona amaswati. Hallelujah. Yazi ngiyacela bafowethu kuye sisebenzisane. Sisebenzisane kahle sizokhonza uNkulunkulu la. Sizokhonza abazalwane. Hallelujah. Mina ngithe igama lami uLindane wakamdune. Ubaba enamakhosikazi acishabela enambeni ecishibe yodwa aloko igama leNkosi. Hallelujah. Ngiyazi ukukhala ngiyakhona kanje cishabe yedwa aloko igama othu yedwa kahle kahle aloko igama leNkosi. Ake sithini isandla sethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha bese sivele siza ngisibe ngenyawo. Niyaphila kodwa labafowethu. Kuyaphileka la. Kuyaphileka la. Kuyaphileka la. Kuyaphileka la. Kuyaphileka la.
Bakutholakele ifoni nalokho bazalwane owazi ukuthi awunayo ifoni egameni lika Jesu nayo ifoni mina ngicela ukuthi ke bazalwane sesingene emnikelweni egameni lika Jesu Reverend MP Msibi uzoza ngaphambili asithathise umnikelo bazalwane sehlabele kangaka sibe singena nasemakhukhwini egameni lika Jesu sesenze njani bazalwane awusesenze njani Reverend Msibi eze ngaphambili otshelo kanjalo bazalwane emva kalokho sesiyakhuluma ngohlelo azongena la egameni lika Jesu emnikelweni bese siyaqhubeka egameni lika Jesu bayabonga wena baba ngendodana